Yewe ngane zawethu impela sibona lapha kumakhelwane ephendula ubhuti kaGugu Dlamini ke ngalo icala lokunubeza ngocansi njengoba ke impela ke sephumele ke sihlangaleleni ke ubhuti wakhe ke ethi cha impela ke umfabo ke akayeke ukuthi ke eloku ephika ke into ke ayaziyo nento ke ayenza ngoba ke lento kayenzayo ke yenza ukuthi ke impela abantu ke bahlukane phakathi ke ngalo ke loludaba ebeke impela ke elazi ke iqiniso bafuthi impela umakhelwane ke zange besaphosisa amaseko ke njengoba ke service nawaphumela ke naye kubala ke ezochaza lona ke loludaba ke ephisa ke umfabo Gugu Dlamini bafuthi impela thina seMbosi City MTV sithi njengaphandle ukukhuluma kakhulu ke ake sinitshele ke yona ke le VN kamakhelwane ke chaza ke ngalo lolu daba. Sanibona eMzansi. Ngiyayizwa inkulumo ethi ukhulunywa umfowabo kwaGugu ngendlela abeka ngayo. Mina into engisukumisile ukuzwa izwi likaGugu alisho engakaboshwa lokuthi akaza rape ingane noma eseboshiwe iminyaka emingaka usashizwe lodwa uthi mina ngiyisoli ngoba vela ngikwenzanga lokho. Ikhona okuze kwasukumisa lenkulumo kuze kukhulunywe umhlaba wonke kuze kube kanje. Uma ngabe uGugu erapile mina enhlizweni yami bengilindele ukuthi kuleminyaka seyidonsile usezocela ushwele ngephutha okanye abiza umndeni azoxolisa athi ephutheni lami engalenza ngiyaxolisa ngangilingwe usathane ngoba nabantu bebulela abantu banikwa lelo thuba ejele umuntu ayohlangana nomndeni womuntu ambulala achaza ukuthi ngenzelani lokho acela uxolo acathethiswe emethethiswe kodwa egcinene evelile ukuthi mina ngakwenza lokho kuze kusukuma umhlaba wonke ukhulume ngoGugu igama lakhe alishilo lokuthi angizisoli ngoba mina ngikwenzanga lokho. Ngiyadideka ma uphatheka kabuhlungu mangabe sekuphawula abantu uthi abantu sebeyakhuluma bakhuluma umhlaba wonke abantu bezele benenimba njengonina wengane kwakufanele ukuthi kube buhlungu kuyena kodwa wena uyigama olishoyo lokuthi nanizohlala njengomndeni nigqibe lento niyemboze kuwena inimba yayingekho yini ngaleso sikhathi yokuthi lento ibhlungu kumele lo mntwana ahamba yoboshwa ngoba wenza iphutha. Kwesinye isikhathi izinto siyazisho sizikhulume lokho esikhulumayo sesilindele umthetho udlala indawo yawo ngoba ma umuntu enza icala kunemigudu ehanjwayo kubonakale iyona mguduke le ezosikhulula emphefumulweni siphumule ekuhlukumezekeni kungabi nenzondo omnyabheka omunye kabi ukuthi ubani wathi ngoba phela abelungu mase bekhulumile besho ukuthi imphumela iphumi kanje yila izokhulula khona uGugu empini yokuthi kunenkinga yokuthi abhekane naleli gama kodwa uma ngabe kuthiwa uGugu umsulwa kubhlungu ngoba ngeke likwazi ukugeza igama lakhe kwawena koba nzima ukuligeza ngoba manje lenzekile kodwa ukwenzeka kwento egcineni mase seyinje ibhlungu. Ingakho ngangisho ngithi uGugu akufanele abuyele ekhaya ngoba usezovuka ulaka beneenga ngeke abhekane nalomndeni ngesinye isikhathi okwazi ukumshiya endaweni enje. Mama nje silinda uhulumeni uyena ozokhuluma ukuthi uGugu unecala noma akanalo yini icala. Ngiyabonga. Bese ngikhohliwe bantu abankulunkulu naleyo kuthi angibabizanga mina njengomndeni angizange ubize umndeni unina wengane mina engakhuluma naye ngaxoxa naye wangitshela lamagama angitshela wona angizange ngihlalise umndeni wonke phansi. Yilokho ekufuna ukwazi ukulungise wena umuntu ongambuza ungabuza unina wengane ungazi sihluphi njengento ongeke uze uyikhulume ngoba amagama wakhuluma